kube kuningi ukuphawula kanti ke kube sekuphuma nesixwayiso mayelana nosisi ke osebenza eSpar. Kusabalela ivideo yakhe ke eveze isitho sangasese. Sawubona kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje kubingelela yena Mathindo Cebo Sitombi zomgamela amahla kabanye baqamela imali siwazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala lwancotho kulungile upress subscribe button share uphinde comment khona konke uma subscribe ikhamba khamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification masifole video ehamba phambili ungakhohlwa ukulike khona ke uzothola special notification njalo masifaka ivideo badelivela wena kuqala i-notification. Yengenza kwethu njengoba ke kusabalele ivideo yasisi lapha besebenza eSpar engathi ubeyisiza kodwa ke umthombo thembekile uthi engathi ubabazi noma ke umuntu obebamsene naye ubesejele kanti ke kubukeka engathi bemphoqa ukuthi asende izithombe noma ke amenzele amavideo. Yengenza kwethu abantu abaningi yabezwa bephawula isituation yasisi noma iside likasisi asikakalizwa futhi asikakalithola ngoba singakalitholi ngampela ukuthi ke isizathu esenza ukuthi azaveza ubuso isiphi ngoba ke kubukeka ngazi ukuthi ayikho into eyiphutha kuleya video. Ngana wethu aphandle kumosha isikhathi umashudula uphawulile mayelana noludaba wathi ke uyafisa ukuthi abaqwashise abanye abesifazane bangaphindwa yiphutha elifanayo ngoba ke kuhlazeka abantu besifazane. Ngane kwethu ngaphandle kumosha isikhathi akasihlima sihlale kuyona ke ivideo yakhe ke umashudula echaza noma eqwashisa abantu besifazane ebanikeza ebacija ukuthi ngempela kumele banqobe kanjani kulesi simo. Bafazi manini wo. Ngoba ngimununga ngaleli imunungo nje bafazi ngizamela nini. Ngibhizi lapha ngidla amathambo engqondo. Konje ngabanqanda kanjani abafazi ukuthumelela ingcefenene. Yabona emva kwezigameko zengcefenene zakamva. Zingenze ngathatha isinqumo njengomfazi ukuthi cha nganda kwethu angimnevikeleke minaboza kwethu. Ngizovula nje isigungu sabafazi. Sizonifundisa khona ngokubaleka kwengcefenene. Yabona ngokubaleka kwengcefezo. Ingcefezo ukuba uNkulunkulu wayefuna ibe ubhamama umshado weqhilwa yoyibeka esiphongweni. Manje umntaka mali inkosana kaMali yayithatha yayothi mbe phakathi kwamathanga thina sizidudla yazi athi ambo ifupa lepa ayisiboni kwathini. Uyasuka wena uyayiphenya ifupa uyinika abantu. Angisho nani lento nkosami ukuthi uNkulunkulu wayenza lento wayeseyibhekisa phansi. Uyangizwa? Wayenza uSimakade wayibhekisa phansi lento ukuthi noma ingavela ingaphezulu kodwa kungasabisi kakhulu njengoba usuku usuyipetulula. Ngiyacela abafazi ake sithi woga. Uyekani kanza ukuthi ufuna nani ukulunguza phela manje enza imkhuba laphana kumaselula nini ganga ngengcefene nani siniyalunguza lapha. Wathi igunda lesikazi ukuyodla isingo. Abafazi ngiyanicela ngomsa. Webafazi uyayithi igumpu mawuzuphisa okusendo uyangizwa. Kumpula lapha usuku okhalweni uthi nje gumpu lapha ngenhla kwedolo noma phakathi nwawo amathanga. Nganza kwethu kanti uguguli kwako wani uguguli laba wenkundla zokuyithokozisa. Uskilin-shot lapha uhambise. Kuze noma esekweneka uvela uthumela iskilin-shot ungqo original waso. Hayi bafazi kele man. Kusendwani bafazi isendwa kanjani tejule kangaka bafazi. Akulungile phela ngokusentwe kanti nanithandana naluphi uhlobo elunifuna nilivulvayo kumakhala ekhukhwini. Hayi bafazi mthanda kungepoyile kulesi sigungu ke njengoba nguhlalo wakhona nje ngizodinga onobhala njalo nabazohamba bepopone intatheli kuze maske sathola ukuthi uyasenda. Sizoqala sivula iguluva nezo kuze zonke izithombe zamanosongo sabona endizayo siqondana nawe ngqo. Masibiya ingcefenene yandize emaselulweni uthi uyachaza sibe sikudinda ke sisabafazi sikudinda sikusathini masibiya. Wonke umuntu angathumela ingcefenene egulubhini ngizoyivula iguluba ebese siyawamaka lamangcefenene ubhale masibanibani ngqi masibanibani ngqi awafani phela amangcefenene awafani. Uma sike sathola endizayo siyopheqa lapha kule group yamangcefenene siyakuta lapha sikugcinisa ukusenda ingcefenene ngolongo. Zikhona ingcefenene ezicingwayo icingo isu umthi ba umpaze ngayo untozini. Hayi bo kwathi wafuna naye kani nokuhamba nendlini zamangceza nibozeneke amabheshwa leda alithoni heozeneke nini ufuna umuntu uzenekile tshala la
ungathi lokhu yikhumba lezi ey'nekwe edalithoni bafazi ayenziwa leyo nto ulala sacutha umfazi awusheshe ucimeze nje uyangizwa yini hawu uyafika usuthatha imlezi uyigibeza phe wobona futhi seke bafazi kelemani mani uzonicija la hawu umfazi akakeleme ngamala kuthi uwutsotsi ube namehla antazayo untazi umfazi uma uzazi ukuthi uyaganga ntaza iba namehla agijimayo wash out bafazi sanungicanula nginitshela nje okokugcina ngiyanicitsha nginicijela iy'ngomso ayisasendwa ingqo original wengcefenene uma uphiso kuyisenda ulunguzelani bona nobusengathi inkawu encane no Blafa Sam